Lesigameko silandela esinye sokushiswa kwamaloli ayisithupha eVan Reenen's Pass ku-N3 KwaZulu-Natal. Inhlangano yabashayeli bamaloli i-All Truck Drivers Foundation iziqhelanisile nalesigameko. Unobhala wayo Sifiso Nyathi uthi yize bengabandakanyeki ekushisweni kwamaloli kodwa bayasola ukuthi abakwenzile bakhathazwe ukuqashwa kwabokufika kule mboni. Uma indlala mfethu iyalibanga ulaka, asisho ukuthi lokho kwenzeka kwenziwa o-driver noma mhlawumbe amalunga ethu, kodwa kukunikeza emqondweni ngoba ababolalanga muntu lapha, abaluthanga. Kusho ukuthi kunalento ewubuhlungu engane esikholelwayo ukuthi ukuthi-ke ungaqashwa imbangela ilezi nkampani. UNyathi uthi uhulumeni kumele asukumele indlela okuqashwa ngayo abokufika kule mboni. Uma ngizoba mina nama-truck awu-200 ngiqasha abantu bangaphandle, you understand, e-office abantu bangaphandle, o-driver abantu bangaphandle, security everywhere abantu bangaphandle, ngingenza ini e-South Africa? Ngibulala umnotho kuba loo mali ayi-generate la kubantu basemzansi, ngangandisa i-unemployment. Amaphoyisa ayaphenya futhi asiqaphe ngelokhozi isimo. We were informed that two vehicles came in and they stopped those particular trucks, instructed the truck drivers to get out of the trucks, and they set them alight. For now, the road on the N4 just before the Waterval Boven is still closed. Akukaboshwa muntu mayelana nazo zombili lezi zigameko.